ayikho into engenziwa la ekhaya ngoba ngibana mina ngoba ngitshela mina ke kumfazi engalala naye mina wangafuna ukuthi ngimphinde impindo uyicela there and there ngisho ngahamba wangathi ngithemba manje usho kanje mina ngingalala nomfazi manje ongazali inhloko amini nginzima kakhulu kulolu hlobo kulomkhakha walezinto zokubhenga zocansi yini ngathi ngithembe kanti wena yazi ngempela kokuqondane ngelinye ilanga mfana kuqondane ngelinye ilanga yingozi ayikho nje leyo nto leyo lalela yabo njengoba ngikhuluma khona umuntu okhona kahle you understand kumele ahambe njengamanje abuyele emuva eThekwini angeke azahambe you understand manje wayongavela umbonise ukuthi wena usho ukuthini umuntu ngubona ukuthiwakala nje futhi wenze lezi ufuna ngifithize lo muntu ufuna ukumuza ekhaliso leambulance umuze ekhaliso lenkonkolo lalela man uyazi inkonkolo kalanje uyazi inkonkolo ngifuna ukumuza khala kanjalo ke mina ngifuna ukumuza khaliso kwenkonkolo mana siqede angicela uhambe manje lo so bese fast shot hamba hamba mana kanti awuthembi nje lalela ukuthi manje uxoxa lesi story uyazi ngelinye ilanga umunye wekhuluma nje yena ngebhadu ayengumfazi avele ngathi yazi nawo ofika ntambama ngavela uTasambi manje tema sifika lapha endlini ngangishayisa kumshini okuthunga amajezi mina ungalokho ngichazela angibathanda abantu abachazayo ongandi phezulu njengebhakede yenza sibone ngifuna ukuzwa mina ngizobe ngifuna ukuzwa akhaliswa kwenkonkolo ungalokho ngichazela yazi ngifuna lokho ngichazela yenza ngizasho khohla ukushula alright bamba kanje so la so bese silibona ijoint le mina ukuzwa khohla ubungozi khohla ubungozi Sam? Right, mama. Yini mhleka mama icazwa yini? All right. Ufundana. Novela wenzani? Mana azikhonte ngifikelayo. Ngifikela lento yokuphendula. Yabo lento yokuphendula ngikwenza into yasePitoli. Imaraba start. Yini leyo manje? Kunento engifuna ukwenza yona. Uhlobo olusha locansi ongakazi ulibona. Wena ulibonile? Angani mina ufuna ukwenza manje. Okay. Wena lo yimi lo. Ngoba ngana ngathayelele. Khohla ingane nganoza la. Afuna ukubona. Ayesibona. Hey. Yabona ngena umhla. Ngifuna ukwenza into akazi uyibona kulomkhakha. Wazana. Khipha iskipa phela. Khululeka, ngikanikhipha sona. Ngisho lesi sakho. Esam. Iskip. Khipha iskipa. Hayi khohla iskipa. Unenkinga neskipa yini? Ingiyisa kanje lento yakho le leskipa lesi. Usithanda kabi. Usungivukuzela leskipa manje la embedeni. Khipha iskipa lesi. Hayi. Suzana lesi skipa. Angithi uyabo, suzana lesi skipa manje la. Up and down iskipa, up and down iskipa. Hayi. Khipha iskipa. Yabo lento enginyayisa ngempela. Inginyanyisa kabi lento leskipa sakho la. Umuntu ngimnikeza kahle. Inkomo ngithi mayithatha. Usaba inkomo libe lubhizinisana neskipa. Iskip. Musuthi hi. Musuthi hi awuzile ukuzochatha sichathi. Khipha lento le. Khipha. Hawu, manje sesiyenza njani usungikhulumela kanje? Uyangikhulumela phela manje. Mayipoca sike. Ngazonginyanyisa woze la khipha lento le khipha lento. Khipha la mayaka. Angeke. Angamane kuye. Angeke. Uyangikhulumela? Sika. Khipha. Angeke. Hayi akuyeka. Ngeke mina. Lela futhi wanginyanyisa wazo. Hey, ngazonginyanyisa woze la. Hawu, nangumuntu bo. Khipha lento. Futhi nalo kahle ngabe ukhiphi.